sengibuyileke futhi neindaba ke nje eyishisa bhe hlala nami ngikuzele nazo. So kule video ke namhlanje babukeli ngizokhuluma ke la ngabadlali bayo kwiKaizer Chiefs okunamathuba amaningi ukuthi ke beyishiye iKaizer Chiefs ekupheleni kwayo kwesizini. Abanye kabadlali engizobabala la bazoshiya ke kwiKaizer Chiefs ngenxa ukuthi kama contract abo aya expire ngawo ke lapha uJune kuyona ke iKaizer Chiefs. And ke akukabikwa ukuthi ke sebevuselelwa ama contract abo, kubikwa nje khona ukuthi ke kunama possibility ukuthi ke bengashiya kumakhosi, and abanye ke bazoshiya ke lapha kumakhosi ngenxa ke ingqinamba nezinkinga abanazo kulona ke nje iqembu. Umdlali ke wokuqala okungenzeka ke shiye kuona kamakhosi nguye ke lapha ugoalkeeper yena ke uNtwari. Kuvela ukuthi ke uNtwari kunama possibility ukuthi ke ngashiya kuyona iKaizer Chiefs ngawo kuJune ngenxa ukuthi ke kuneyinkinga lapha between uNtwari nayo ke lapha imanagement yayo iKaizer Chiefs. Amasosi kamaningi aveza kanjalo, and icontract yakhe na kuNtwari nayo iKaizer Chiefs iexpire ngawo ke lapha unyaka ka-2028 ngoJune. Mase kuthi ke umdlali wesi-2 nguye ke lapha uGeorge Mahlow. Kuvela ukuthi ke icontract yakhe ya expire ekupheleni kwayo kwesizini. Mase kuthi ke umdlali wesi-3 nguye ke lapha uGustin Serino, naye kanjalo futhi icontract yakhe ya expire ekupheleni kwayo kwesizini. Mase kuthi ke umdlali wesi-4 nguye ke lapha uKhanyisa Mayo, naye ke kanjalo futhi icontract yakhe ye loan ya expire ekupheleni kwayo kwesizini. Kungenzeka ke impela ebuyele back eqenjini lakhe lalapha eAlgeria. And umdlali wesi-5 nguye ke lapha uDylan Solomons. Kuvela ukuthi ke uSolomons naye kunama possibility ukuthi ke shiye ekupheleni kwayo kwesizini ngenxa ukuthi ke icontract yakhe ya expire. Mase kuthi ke umdlali wesi-6 nguye ke lapha uDupreez. Kuvela ukuthi ke uDupreez naye kunama possibility impela ukuthi ke shiye ekupheleni kwayo kwesizini, icontract yakhe naye ya expire. So zinjalo ke mbukeli, ibona ke laba badlali okungenzeka ke impela beshiyeke lapha kwiKaizer Chiefs. And amasource aveza ukuthi ke labadlali ke aba expirelwa ama contracts lapha kwiKaizer Chiefs kuze kube manje iKaizer Chiefs ayikabi nazo ke ingxoxo nama agent abo. Kanti kujwayele ukuthi ke mase kulesi sikhathi sonyaka njengoba ke siku April amaqembu kajwayele ukuthi ewavuselela ama contracts abadlali, abajwayele ukuthi ke belinde isizini iziphele. So ingakho kade ngisho ukuthi ke kunama possibility and ama source aveza kanjalo. Izo ke lezi ke mbukeli indaba ade ngiphathele zona, ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.